Lapha ezindlini zokusakaza sinentatheli esimnkantshubomvu kwezokubuswa kwezwe uSamkele Maseko. Sizokhuluma naye ke ngezingququko okulindeleke ukuthi uMengameli azenze namhlanje kusihlwa. Maseko, sikubingelele sikamkele endabeni zakusihlwa. Esikhathini esingaphansi kwehora silindele ukuthi uMengameli enze inguquko amemezele inguquko zakhe kwikhabhinethi. Ingabe yini lezoyenza? uMengameli uzobemezela ungqongqoshe omusha wokulinkinga ebhebhetheke inkampani ephehla ugesi eNingizimu Afrika eEskom. Uzophinde futhi ashintshe nekhabhinethi, ashintshe neminyango la ephethwe wongqongqoshe ngendlela ehleleke ngakhona njengamanje. Kulindeleke nokuthi afake namanye amalunga amabili engawona amalunga eshamthetho sikazwe lonke, njengoba umthetho sisakele wezwe umvumela ukuthi aqoke abantu ababili abangaphandle kokuba amalunga eshamthetho sikazwe lonke, njengoba kade ubona ukade ungqongqoshe wezezimali eNingizimu Afrika inogodongwane nalo kade ungqongqoshe wezokuhwebelana namanye amazwe kanye nezinye izimboni uIbrahim Patel naye bamfungisile njengelunga leshamthetho namhlanje likazwe lonke. Lokho kuqonda ukuthi uMengameli uzofaka abanye ongqongqoshe ababili abangewona amalunga eshamthetho sikazwe lonke. Kulindeleke ukuthi afake udokotela uHosiyenzo Ramaphosa akade kuyena akade ebhekele ingqalazinda ehofisini likaMengameli lapha ePitoli. Kukhona futhi Samkele namahlebezi athi uSihle Zikalala ngenzeka ukuthi naye athole isikhundla kuleli cabinet. Ukhumbula phela ukuthi uSihle Zikalala naye ube ngomunye wabasanda kufungiswa njengamalungu eParliament. Akena yedwa ukhuzeni ozothola isikhundla njengongqongqoshe noma njengephini likaNgqongqoshe. Kulindeleke nalo kade umphathisa wekuthuthukiswa kwezomnotho esifundazweni saseGauteng, nalo kade umgcini mafa weANC wesifundazwe uParkstown, akade ephinde futhi wakabe onanaye mayor edolobha iGoli umasipala waseGoli uParkstown. Akulindeleke ukuthi athole isikhundla esithe xaxa umase uMengameli eshintsha icabinet lakhe. Nokunyeke ke ukusobala-ke kusebha njengamanje ukuthi uPaul Shipokosa Mashatile uyena ozokwenziwa iphini likaMengameli wezwe, njengoba wazi ukuthi ANC nomthetho ethi uMengameli weANC uphinda abe uMengameli wezwe uma lenhlangano ebusayo iphethe izintambo zombuso eNingizimu Afrika. Nomqumo omnjalo ke ofanayo njengephini likaMengameli ukuthi oyiphini likaMengameli weANC uphinda abe yiphini likaMengameli kuzwe lonke, njengoba lo sephumile njengephini likaMengameli wezwe uDavid Mabuza asho ukuthi uyashenxa nje esikhundleni sakhe, uyasula njengephini likaMengameli, uvulela izintambo ukuze kuzongena uPaul Shipokosa Mashatile. Kodwa into elindeleke kakhulu ukuthi kuzokwenzekalani kwezomnhloli eNingizimu Afrika phecelezi intelligence. Ngabe uMengameli uzoyisusa yini futhi naye ofisini lakhe ayinike uGeneral uBhekicele, noma uzohambisa lo ngqongqoshe ofisini likaMengameli uMondli Gungubela ukuthi uyophatha lo mnyango? Nonobhala jikelele weANC ufikile uvutha umbalula uyasula ke njengongqongqoshe aphinde esule njengelunga leshamthetho, njengoba esekhethiwe ukuthi abe unobhala jikelele weANC. Ngabe uZizi kodwa naye ofisini likaMengameli uzoshiya yini ofisini likaMengameli ehamba eyoba ungqongqoshe wezokuthutha eNingizimu Afrika? Kunabantu abafana noMarupino Ramaphosa oyisekela phini likanobhala weANC, naye kumele athole isikhundla kuleli cabinet uMengameli azozimemezela namhlanje ebusuku. Mase kuba namakomanisi ke nomfela ndawonye wezinyunyana ikhosathu nabo bafuna ongqongqoshe. Mase kuba nabasifazane ANC Women's League nayo ithi mawukhipha owesifazane faka omunye owesifazane. Uma itenkowane amashabana nje mayikhishwa namhlanje mawukuthi uzokhishwa kuzomela kufaka omunye wesifazane. Wahamba ayanda dlodlo eDepartment of Public Administration iWomen's League ithi faka omunye owesifazane. Mase kuba ke nolusha leANC uvuka ibambi Youth League nayo ithi ifuna ungqongqoshe njengamanje. Asazi ke ukuthi uNonceba useyitholile yini phone call noma uMengameli wenzani, kodwa nje esikwaziyo njengamanje uMengameli laba kumele bobe wongqongqoshe bayafonelwa bayaziswa ukuze uMengameli makuthi nje kushaya ihora la ka8 ebusuku manje amemezela ukuthi uyishintsha kanjani icabinet saseNingizimu Afrika. Kodwa abantu ke baseNingizimu Afrika abanandaba ukuthi uMaseko wenziwe imingqongqoshe, uSikalala wenziwe ungqongqoshe. Into enkulu ebakhathazayo ile hlamva sokucima kukagesi nalenkampani ehlulekayo ukuphehla ugesi eNingizimu Afrika iEskom. Bathi lezo inkinga kumele zixazululwe kuze nayo inhlangano ebusayo yathatha isinqumo
kwilihutla yayo ukuthi into emqoka kakhulu manje uqeda lokucima kukagesi nokulungisa izikhumulo zokuphehla ugesi zamalahle. Hayi Samkele, impela sonke silindile sesiyobona ngalo lelo hora ukuthi izithini lezi nguquko uMengameli azozenza. Sibonge kakhulu ngokuthi ube nathi ke namhlanje. Umbukeli lowo ke bekuSamkele Maseko besixoxisana naye mayelana nezinguquko okulindeleke ukuthi ke uMengameli wezwe uCyril Ramaphosa azenze kuCabinet lakhe.